Ezihamba phambili indaba namuhla kwethulo olwisana nokuhlukunyezwa emfolozi sengitole ezansi kweyamanzi emkhanyakude. Izinyembezi eminyaka zesuliwe kuwasefolweni. Lezi zindaba ze-1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Ungqongqoshe wezolimo nokuthuthukisa kwezindawo zasemakhaya KwaZulu-Natal ubonge Sithole Moloyo ophinda abe ushampiyoni wesifunda iKingcetshwayo enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi ukuhlukunyezwa kubesibhuda nezingane kubulala isizwe yingakho bethi insuku zonke mabangahlukunyezwa. uSithole Moloyo usho kanjena engxoxweni ekhethekile neziko lezindaba ngenkathi uMasipala uMfolozi kwaMbonambi wethula umkhankaso wezinsuku eziyishumi-nesithupha okulwisana nokuhlukunyezwa besifazane kanye nezingane. Njengoba lakuleli matasa nomkhankaso wezinsuku eziyishumi-nesithupha okulwisana nokuhlukunyezwa besifazane kanye nezingane kanjalo noMasipala uMfolozi usabele kuyikhwela likaMengameli wezwe lokulwisana nalesi sihlava. Lo ngushampiyoni kulesi sifunda iKingcetshwayo uthi ukufana nokubulala isizwe ukubulala kwabesifazane nezingane. Abantu bakithi siphinde futhi sikhuthaze ukuba sithandane sazisane sihloniphane ngoba uma kuqhubeka le kuhlukumeza kubulala isizwe kwenza abantu abanolaka uthola ukuthi sebeyalimazana sebeyabulalana ngenxa yalokuthi yalokuhlukumeza okwenzeke emakhaya okwenzeke emphakathini okwenzeke endaweni zokusebenza ekwenzeka nasezikoleni lapha abantwana bethu suke sibayise khona. Sitheke noma si-highlight kulo 16 days of activism we fight yethu against ilento gender based violence kodwa siyafuna ukuthi u365 days wonyaka akube every day usuku la sikhuluma ngalezi zinto siziqwashisa sizivimba. Kanjalo nemeya uMasipala uMfolozi ihlabi ikhwela yalibhekisa kulabo abahlukunyezwayo ukuba bangathuli kodwa baphumele obala uma behlukunyezwa futhi bavule namacala kuzela ukuthi abantu abavula amacala okuhlukunyezwa bese bencengwa kuthiwa abawasule sithi abangawasuli abasatshiswayo ukuthi bengawavula bawavule abathula nezinto ezithile mabangathuli nazo mabazibike sifuna konke kuvela obala kuze sikwazi ukuyinqoba uma ngabe into ufuna ukuyikhipha fanele ukhiphe nezingxabu zayo nalena la icindezelwa khona masiveze besobala okusho labo sibagqugquzela ukuthi bephumele obala. Njengengxenye yokulwisana nalesi sihlavu umphakathi kanye nezikhulu zibamba imashi ebisuka ezindlini zomasipala ibhekiswe ezikhundleni zemidlalo nalapho bebephethe khona isigqwembe ezinemibhalo engahambisani nokuhlukumeza kanjalo nokubulala. Abantu besilisa kumele besibambisane bengabahlukumezi abantu besifazane uma ebona ukuthi uyamhlukumeza umuntu wesifazane naye kungcono embike hayi ukuthi ambeke isandla ngoba bona bangobaba basemakhaya sibathathisa kwamakhingi ibone kumele besiprotecte nengane zethu. Lo mkhankaso kulindele ukuthi uze uphothulwe ngenyanga uzibandlela. Imeya kaMasipala umkhanyakude enyakatho nesifundazwe uSolomon Mkhombo uthi wanelisekile malungana nesivinini sezinhlelo zokuphakelwa kwamanzi emphakathini wakhele lesifunda umkhanyakude. Umkhombo bekhuluma kanjena engxoxweni ekhethekile abenayo neziko lezindaba kwi-1KZNTV kuqhubeka uhambo lokuchazela bezindaba ngebanga eselihanjwe lomkhandlu ukuletha isidingo ngqangi emphakathini. Nakuba umkhandlu umkhanyakude usebenza ubusuku nemini uzama ukuletha amanzi kubona bonke abantu abakhele lesi sifundo esinabantu abalinganiselwe ku-691,000 kepha abantu abakhele izindawo ezifana neMbazwana uManguzi kanjalo neHluhluwe basakhala ngamanzi. Nakuba kunjalo umkhandlu uthi uneme malungana nokusebenza ngendlela egculisayo kwesiphehli samanzi oThobothini Water Project nokuyisiphehli esibalwa kanye nezinye ezinkulukazi kulesifundazwe njengoba singu-40 megaliters. Lesi siphehli singaphakela yonke ijozini ngamanzi njengoba kulindele siphakele nezinye izingxenye zalesifunda maduzane. Imeya kumkhandlu umkhanyakude uSolomon Mkhombo uthi lide kakhulu ibanga eselihanjwe umkhandlu ukuzama ukuletha amanzi kubantu basemkhanyakude. Khulu ibanga sesilambile njengomkhanyakude okuyisifunda Masipala esigunyazwe ukuletha intuthuko yamanzi nokuqoqwa kwendle emkhanyakude. Imphakathi eminingi isiye wathola amanzi eindaweni ezahlukahlukene ngabe ukhuluma ngemphakathi esematubatuba kaWard 1 Ward 2 kunengxenye watholayo kaWard 2 enye ingxenye ayikawatholi uyofika eWard 4 uyofika eWard 20 uyofika eWard 3. Now sisebenza ke nakwezinye zeindawo nase Big 5 hlabisa into efana khona imphakathi enawo amanzi nasemhlaba uyalingana nasejozini kodwa funeka sisho ukuthi udaba lwamanzi luvusa uhlevane kuseneindawo ezingakabi nawo amanzi
kodwa lezo ndawo singaqinisekisa la ku 1KZNTV kubabukeli bonke emakhaya ukuthi zonke lezo ndawo kuneyinhlelo ezimile esizenzayo ukuzama ukuletha intuthuko yamanzi. Ayikho indawo esingekhe kuyona. Kungaba nje ukuthi amanzi awakaphumi, kodwa each and every ward kwamawadi awu-72 akhona eMkhanyakude kunentuthuko yamanzi esiyenzayo. Eqhuba umkhombo uveza ukuthi kunesasasa elikhulu eMkhanyakude elilethwa ukuthuthukisa kwesikhumulo samabhanoyi iMkhuze Regional Airport. Isakhiwo isikhumulo samabhanoyi esiletha isasasa kakhulu emphakathini wakithi eMkhanyakude. Kodwa sigcini ngokuletha isasasa nofuqufuqu. Nisho nabantu abasebhizinisini abayimele baninga sebengqongqoze eMkhanyakude bezothi ngifuna ukuqhuba phambili leli iphupho. Kukhona abathi thina sifuna ukwenza inxanxathela yezitolo. Kukhona sebethina sifuna ihotela, khona bese thina sifuna ukulungisa imoto, thina sifuna ukuzovula ibhizinisi lokuqashisa imoto ukuze labo abavakashi nabahamba ngokwamabhizinisi abo abazothi cababa eMkhuze Regional Airport mabe nesidingo sokuthatha imoto bakhawuleze baphuthumela beyakhona bayithole. Umkhombo uthi ukuthuthukisa kwalesi sikhungo ngalekelele kulweni nendlala kuphinde kuvule namathuba omsebenzi. Ukhisimuzi usheshe wafika kwisaguga esingubonakele eShange wasefolweni eningizimu yeTheku kulandela ukwakhelwa kwakhe indlu entsha ceke kabesikhwama esingenza inzuzo ikholeni Mashwane Foundation. uShange wavela esikhundleni zokuxhumana kwebezindaba se1KZNTV uthi ezokwehla ubuthongo ngoba esenendlu ethi yena ukushe konke lokwindlu ekhethekile abayinayo neziko lesindaba kulandela ukunikezwa ngokusemthethweni lendlu enamagumbi ayisithupha. Yikho nje ngiyanethwa ngangithola ngimile kanje yibuka ukuthi konje kwenzekani kuyona mafika umoya banengalali ngazi ukuthi izophepha ngoba Ugogushange wayezikhalela kuyithimba lendaba le1KZNTV eneka usizi abhekana nalo ngendlu engekho esimeni ahlala kuyona. Ngokusizwa ke nangomzukulu ngumakhelwane uMandisa Mzulwini, uGogushange waphinda wavela kezinkundleni zokuxhumana ekhala ngayo indlu. Ngemumva kwezinyanga ezimbalwa isikhalo ke sika Gogo sazwakala ezindlebeni ke zenhlangano engenza inzuzo iColin Mashawane Foundation ibambisene neAfriBiz. Yabe ke isiphendula kanjalo imithandazo yentombi endala njengoba ke siyakhelwe indlu entsha ceke. Lendlu kaGogo inogesi zamagumbi amabili okulala, ikhishi kanye nendawo yokuphumula. uGogushange webhalwe emehlweni injabulo unikelele ngakho konke okudingekayo endlini. Lesaguga sithi incinci kaMdoni njengoba sizodla ukhisimuzi endlini yaso entsha ceke. Khulekile ngoba sengene endlini entsha. Benginethwa lapha manje ngubosimami sinekiwe. Yonke imvula iphelela phezu kwami. Ngimbatha amaplastic amnyama mase ngizolala. Manje sengiyabona ukuthi namhlanje ngene endaweni yokukhuleka ngizolala ngiphumula ngilala ubuthongo. Bekubhlungu bengikona. Ngimdala nginabani. Mawumandisi ubengekho sho ngaba ngikho kulendlu. Namanje ngiyambonga uMandisi. iColin Mashawane Foundation ithi ke izolokuqhubeka njalo nokusiza abadingayo. Nonyaka lenhlangano isiyakheke izindlu ezingaphezulu kwama-30. Kanti ke ithi ke ngonyaka ozayo ihlose kwakha izindlu ezingaphezulu kwama-50. The third year, we do it across the country and different provinces. We have done almost 30 houses in this current year, which is 2019, and in the next year, which is 2020, we are planning on doing 50 houses. So it's something we're passionate about. It's something that we want to do all the time. We are looking for other elderly people that are staying in such situations so we can assist them. We are looking for disabled people that are staying in such situations, and also the child-headed families. Simbongeleke uGogo uShange indabeni ze1KZNTV kubika umndeni nene eThekwini. Uthishanhloko wesikole samabanga aphansi iHlenga Impilo eNanda enyakatho yeTheku umuzi wenkosi Mpungose uthi bazuza okungaphezulu kwalokho okwakulindelekile eminyakeni emihlanu edlule lesi sikole. uKawoza ubekhuluma kanje nabezindaba emcimbini obuseginga indlovu okukomelisa othisha nabafundi abenze kahle kwaphinde kwathula nohlahlandlela lesikole sosebenzela phezulu kwawo kuleminyaka emihlanu ezayo. Othisha abafundi abenze kahle eHlenga Impilo bebegqoke beconsa kumcimbi ukomelisa labo ababeke induku ebandla kulesi sikole. Lo mcimbi wezindondo usubanjwa ke ihlandla lesishagalolunye.
Lo mcimbi lesisikole ke besibheka ibanga eselihambile eminyakeni emihlanu edlule. Lesisikole ke phakathi kokunye sithe saziqhenya ngakho kule minyaka emihlanu ukukhiqiza wesifazane owanqoba walala ke isine kumncintiswano wezibalo nokuba ke nguyena yedwa wesifazane owaphuma phambili. Lesikole ke saphinda savakashelwa ke yithimba elivela ke ezweni lase Rwanda ukuzocoshela indlela lesikole senza ngayo ekubambisaneni nomphakathi. Lesi sikole ke sithi ke ukuya phambili manje sihloseke ukuthi abafundi bephaseke ngezinga elingaphezulu kuka 60%. Ifocus yethu akuzoba ukuthi ingane ayiphasa kodwa sifuna ukuthi ingane eziningi ezizophasa by 2014 ingabi khona zingabi less than 60%. Ingane izobe iphasa izithole 60% and more by 2024. Iloko kakhulu okunye sibekele kona ukuthi sifisa isikole sethu e-learning introduce ngokusheshsha. Ngokwethu inhloso siyafisa ukuthi siqale ngonyaka ozayo ukuze ukuthi kushaya u2024 e-learning isingenile ngoba i4th industrial revolution akusayikhuluma manje ukuthi yeza isifikile. Umfundi kovelele nowenze kahle kulesi sikole kubeke uNonhlanhla Blose nokukhuthazeka kakhulu ukuzimisela kubafundi. Hayi ngifunde kakhulu ngokuqala ngifunde kakhulu. Bengile umntwana ojwayele ukuthi njalo mayenzi into noma ifunda esikoleni aphinde futhi ayifunde after. So kube kulula kumina ukuze ngikwazi ukuthi 1 and 2 kuze kuphume i-answer. Ukuthi if you feel ngathi wena awulutho like uhlezi ufaila, don't ever give up, just push harder and you with the rest. Idabeni ze1KZNTV kubika umndeni uFambuze eMashoba nene ekinga indlovu. Mbukela ke sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lu 14.71 rand maqhathaniswa nedola semelika libu 18.96 rand maqhathaniswa nopondo waseBrithani libu 16.22 rand maqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza 1458 US dollars 1 cent i-ounce ukuthi olengahloziwe ubu 62 US dollars 47 cent umphongolo. Mbukela ke sibheke engosini yezemidlalo. Iphinde umqeqeshi kwiqembu lesizwe iBafana Bafana uAtazwane uthi sekuyisikhathi ukuthi abalandeli bebhola likanobhutshuzwayo bathande futhi beseka abaqeqeshi abangokuzalwa kuleli bayeke ukubagxeka. Uzwane nomqeqeshi weqembu lesizwe uMolefintseki sebesebenza endawonye beqeqesha emidlalweni emithathu komngane baqale ngokushaya imali ngamagoli amabili kwelodwa kweNelson Mandela Challenge. Bashawa yiGhana ngamabili eqandeni kokuhlungela imidlalo yaseAfrika. Base beshaya iSudan ngegoli elilodwa eqandeni emqhudelwaneni ofanayo. Mbukela ke sibheke isimo sezulu sakusasa. Ephangela lizoshisa likhipha umkhove etsheni amazinga okushisa u22 kuya ku36 degrees. EThekwini kwelikaBanana u22 kuya ku29. Emkungundlo vendongazibovu kube u19 kuya ku36. Olundi nokwaNongoma kube u21 kuya ku37. Exhobhe elimantente kube u16 kuya ku34. Siphethe ngeFryhead eFilidi u17 kuya ku34 degrees. Mbukela isingake besikuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV. Izindaba zipheli kuphela isikhathi libe nobusuku obuhle.